Ebabona video like na lo yena bro aka. Babushorne, this is Oscar Mpion and Chebeshion. Ebe fedile. Yo, what's up? My name is Oscar Mbio, DJ, record producer, and a fashion student. Suspend. Don't, Oscar MBO, suspend. Chino, Oscar MBO, Oscar Mbo, Oscar Mbo, Oscar Embryo, Pamena, Oscar Mbo. Yo, what's up? My name is Oscar Mbio. Yini, mama. And una lo show off. I wanna bat una le hyper in what. Yo, what's up? My name is Oscar Mbio. Wenkabi Wejong. lo mfana lo akusiyena lo wabambiza ngo-Oscar Mbo. Uwena mfana lo ngomanje phela kuyayisa manje la. Usadelela lo mfana yini uMbio? Angimazi ngomene ngazi embongeni. We-Oscar Mbo uthi bayazi ogatsheni ukuthi usuyibiza ngo-Oscar Mbio. Mfana usulela phela umbongeni wena. Awusondele ngapha la eNatal uzosichazela kahle indaba yakho ukuthi leya Oscar Mbio iqhamukaphi. Yini inkinga phela? Kwenza lokho ngempela. Bafethi, welcome back to Chef the Soul TV News. If you are new, please don't forget to subscribe to this channel. Don't forget to like this video. So nansi ke inkinga bafethi, this is a challenge. I think mhlambe ke ipandemic entsha ne yabo. I think kuthi kube ivirus ke entsha sha ifika ke na Oscar. So Oscar Mbo uke wa trenda kakhulu especially lapha ku TikTok because na Twitter I think yeah watrenda ngendlela esimanga ngenxa yale video yakhe angazi noma ngizothi betayela igama lakhe noma uyayishuna noma wenzani kodwa abantu abayizwisisi kahle lento yakhe yokuthi ke athi uOscar Mbio thina sazi ke vele ke uOscar Mbo baningi vele abantu abakhalayo ngalento le Oscar Mbo. So recently I saw futhi I video ke ka Shebe Shicks ekhuluma ngayo lento le ka Oscar Mbo ukuthi ke no yena naye futhi uzazela ke uOscar Mbo hayi uOscar Mbio. So I think mhlambe ke ukushintsha noma ke ukuzama ukufitha lapha yana ke njoba ke kade kwenye indawo uthi kushuthi ke mhlambe ke ufuna ukuzenza abantu base America naye use ulimi silithambe ngaleyo ndlela leyo so seleshilile igingqikela nje ngenxa ke yesingisi ke lesesikhulunywayo bafethu kodwa thina la eMzansi sino Oscar Mbo basho kanjalo. I think bafethu ke nawe ubona kanjalo if ungaboni kanjalo awungitshela ukuthi ke why do you think uOscar kumele ke azibize ngoOscar Mbio instead of uOscar Mbo ngoba thina sazi uOscar Mbo yabo awusho mbo ngathi uthi mbo we know sazi uOscar Mbo ayimbio fana nalento ka kubalo sisikhona lo siswethu lo useyi China manje I think Khanyimbawu yabo recently naye nje uvele iSouth Africa yavele ya amazed ukuthi ngempela imali ngempela ibenzana abantu yabo. So naye uye wayishintsha to bezilungisa la emehlweni ukuthi ke ngathi unezinyama eziningi la ubephungula lezo inyama lezo mabesho waseke yini bathi ubekhuphula ubuso angazi ke ukuthi besibuyiswe yini kodwa kuthiwa ubekhuphula ke ubuso kusho ukuthi kuzohamba isikhashana njalo ubuso bakhe buyakhushulwa yabo angazi bafethu lezi zinto lezi njengalezi ukuthi mhlambe kusuke usuku umuntu esindwa imali noma usuke ezibona isemubi because abantu bathi waye muhle even engakayenzi kwale yokuqala ke isurgery ke uKhanyimbawu angazi ukuthi ke yini le influencer kangaka ukuthi egcine lokwenza ama surgery ayinqwaba ngoba manje bathi ke ubuso buzoya ngokuya konakale kakhulu kunaqala yabo. So abantu banefear ukuthi ngempela siyothi umuntu ke usesurgery kanti akasekhe esurgery usekuphi usesemochwari. So bafethu maningi ama challenge enziwe ke yabo abanye ba advertise ama China I challenge yakhe kuKhanyimbawu njengoba kade ke wakho